Kristu waseNazaretha, sibonga uNkulunkulu kakhulu. Thank you so much for tuning in. Igama lami ngo-Esithiyo kaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu nangaleli thuba asiphe lona lapha namhlanje. Kuwumusa wakhe ukuthi sibe lapha kule ndawo. Siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu-ke akangigcine nakulo nyaka omusha alule isandla sakhe phezu kwenu. uNkulunkulu aniphumelelise kukho konke nikufisayo nazo zonke izinto enizidingayo kanjalo for impilo zenu nemindeni yenu. Sibonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. This is a Christian platform. Ngeifu umzalwane usendaweni right kakhulu ke njengoba ula I can give you an assurance of that ukuthi usendaweni right kakhulu. But before we start ngizothanda ukuthi ke sicele enkosini and then mase singena straight kwingxoxo yethu yanamhlanje. Baba wethu engcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu namandla onke egameni lika Jesu Kristu. Seliyoshona ilanga. uNkulunkulu wethu namandla, siyakubonga, siyakudumisa ngezimpilo zethu. Siyathandaza Nkosi uNkulunkulu wethu namandla onke ukuba nakule ndawo. uNkulunkulu wethu namandla, buvele ubuNkulunkulu bakho ngamandla, buvele buphelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we give you the glory and the honor, adoration in the name of Jesus Christ. Baba, nangalezi ingxoxo ezenzeka kule ndawo, uNkulunkulu namandla, maluvele udumo lakho lubuyele kuwe lonke luphelele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Angithathele ithuba ngiamukele igest yethu eqala ukuba nathi lapha namhlanje kokuqala nqa. Akusekudala lokho sixhumana nje isikhathi esincane sasheshe into yethu yafinyelela la esikhona namhlanje. Mama, ngikwamukele egameni lika Jesu. Niyaphila kodwa? Yebo, siyaphila. Siyaphila kakhulu. Thank you so much mama. Mhlambe nabaqala ukubona, mhlambe uma ungasinikeza ne-introduction yakho nje. Ngiyabingelela kubabukeli emakhaya, abalandeli baka Esithiyo Dlamini. Ngiyakujabulela kakhulu ukufika la kwi-podcast yakhe la ngibona khona ukuthi ngizolapha ngophefumulo. Igama lami ngukhethiwe wakwaMolawolwa. Ngisuka eDlangezwa ngaphansi kwa 10 esigodi Inkonjane. Yebo. Usibhalelile mama, washo ukuthi cha uyafisa ukufika lapha kwi-platform yethu, platform yabazalwane, ke sizoxoxa about impilo yakho la evela khona kuzokuba ila esikhona khona njengamanje. Mhlawumbe ngale kokupholisa amaseko, mhlawumbe mase singena ngqo to indaba yakho osiphathele yona lapha namhlanje. Mhlawumbe mama ukunikeza nje leli thuba lokuthi usivulele inhliziyo yakho. Njoba ngasho kafishane ukuthi ngwaMolawolwa, ngizalelwe ekhaya komama. Yes. Ubaba wami wakwaXulu, abazali bami bahlukana sebezoshada. Abafika ngemshadweni, ngasala nomama, ngakhulela ekhaya komama. Ngi-first born yakhe kuma. Siba u5. Kuthe masehlukene ke nobaba wahamba wobheka amatoha, sasala thina sikhuliswa ugogo besiba u2. Silamane eduzane nomfana wasekhaya. Ungasasekho ke na emhlabeni. Sakhuliswa ugogo, silekelelana nodadewabo wakhe umama omncane lo engihamba naye. Impilo yami nje ayikazi zibe emnandi. Engikhumbulayo nje kakhulukazi nje okuyikhona khona namanje okusangikhathaza emoyeni wami kakhulu. Ngikhule ngumntwana nje obebuthaka empilweni, ngumntwana ogulayo, umntwana onolaka, ngumntwana okhalayo. Mange ngakhala usuku lonke. Kodwa ngumntwana futhi okhuthele. Nginalokho obuhlungu nje nganginakho nje mawukwangithinta noma wangishaya, ngumntwana ozwelayo. Kuningi ke obekwenzeka ekukhuleni kwami, ngithola kwesinye isikhathi ngize ngazi noma mhlawumbe kwaba khona ukuthi ngidlwenguleke ngisincaneni bami, ngoba ngikhule nje ngumntwana obeya nokugula okuhlukile. Ngimbonga uNkulunkulu kwakhona manje ukuthi ngize ngifike kulesi sigaba sokukhula. Lezi azifo ezazingiphathe ebuncaneni bami, ngilekelelwa ugogo eguleni kwami, ngigula ngikhange ngibole ngaphambili. Azami kungisiza ngamakhambi. Nginembuzo ke nginayo ukuthi lesasifo ngangisithathaphi ngoba ngangisemncane. Kuthe mangihamba ngesikhathi ngikukhula,
ngikhula ngokuya kuqhubeka ukuhlukumezeka ke manje kubuhlukumezeka lokhu kokuthiwa udlame lwasekhaya ukuhlala ekhaya elinomsindo kube nezinkinga kuze kubabale nami ngiyizwe impilo yami ukuthi iya ngokuyashintsha sengiqala manje ukuba umuntu olwayo la khona fanele kuhleze kunomsindo kunakho ukuthula nanakho kuntothisa kakhulu ukuthi kumama bengewuye umuntu ebengisondele kuyena ubeka ukhona lokho ukuthi umuntu angathi umkhonze kakhulu lo engilamana naye uze kwahamba isikhathi la esethola khona ubaba abantwana bakhe laba abesibili la agcine selotsholwa khona sesihlala naye indaba iqale lapho kucaca manje sekufanele mina ngihambe ngiyohlala naye umama nalo baba lo siyohlupheka laphana bengiyima phosisi ngangino 13 years ngifika ngizohlala nabo kwaba unyaka owodwa unyaka olandela ngangina 14 uma wakhulelwa ingane zamawele my kwaqala kwakushintsha kwempilo ke lapho ngifunda grade 8 thina beku standard 6 ke ngase nguphindo kwesibili ngoba esikoleni nje anasesikoleni kwangahambi kahle kuthe uma ukuhamba isikhathi uma kucaca ukuthi ukhulelwe sekuyavela ukuthi ukhulela nengane engamawele waqala kumama wa introduce indaba ukuyeka isikole wathi hayi isikole uyasiyeka ngoba vela upass ngiyazi futhi ukuthi ngeke uzuze upass ngonyaka olandelayo into yami nomama akusikhona ukuthi kube ukuthi asizwani iyaqala la ngesikhathi ehlukana nobaba sikhula ube nokusho izinto ukuthi ubaba ngoba wayengathi wayefuna ukusithatha mase behlukana nomama ngoba wayeselobolile sekusethi beshade efisa ukuthi sikhulele ohlangothini lakhe kunezinto wayezisho ke engafuni ukuthi siye esayidini lika baba njengokuba kusibanga ukuthi naye ufisa ukuyikhulisela ingane zakhe ngoba baba usechithile usenomunye umuntu usekuliwa ngathi manje mina ngile ntombazane ngiyingane yakhe yentombazane ngithanda kakhulu baba nginokumkhalela ngicabanga ukuthi khona lokho kwabulala kakhulu ibond yami nomama ngumuntu ohleze emkhumbuza umuntu amlimazile njalo mina angimdlulisi kuleyo nto njalo makuneyinkinga ngikhale ngithi ngangcono kube mina ngikhulele esayidini lika baba noma ngifuna ubaba uyabona nje ngikhale ngoba ngangakhala usuku lonke nje ngithi ngifuna ubaba namanje kubaba ngisamthanda ngingasho ukuthi noma kukhona lokho ukuthi siyaxhumana ngesikhange sihlale ngisho iminyaka singaxhumani angiyazi nje indaba yami naye angaze ngisithola isikhathi nosokumxoxela nanezimo nje indlela engikhule ngayo ngoba kuthela sesihleli ke senginalo baba lo stepfather lo baba lo yakubaba nje ongeke uzusho ukuthi ukhona uyaphila baba ongasupport ubaba nje uphila impilo yakho selfish maye nakufanele mayiholile fanele ayophuza mina fanele ngithwale kanzima zizalwe lezi ingane engamawele zifika ngempela izingane engamawele ngonyaka olandelayo ngangizoba no 15 ngiyekiswe isikole ngihambe mama ngifunela umsebenzi ngasekhaya ngisebenze ebar ngifundisa ukushaya ithili ngisebenze ngimisele kwaba ngisho olunye usuku ngasho ukuthi ngozela ngalala phela ngisemncane sengikhathele kade ukufika iorder ngalala kwangena kwantshontshwa ke ngilele wakhishwana nemali ethilini ngaxoshwa kulo msebenzi ngabuya ngazohlala ekhaya waphinda uma wangifunela omunye umsebenzi ngizoba no 16 years ngahamba ngosebenza la ngasebenza khona unyaka wonke nginga-off umgqibelo nesonto ngiyasebenza kwakuze kufike emkhulekeni engangokhuleka endleleni mangihamba kwakuze kufike ukuthi enangazi ukuthi ngafa ngiphaphama entambama ngoba kuyisiqalekiso manje emsebenzini mangihola la ngiqala ukusebenza ngihola 110 rand ngomhla ka15 nangomhla ka13 ngiphinde sithola omunye 110 ngisebenze kunyaka wonke nginga-off kanjalo ngisebenzela umndeni imali mangiholile sekuneyikweleti zase-tuck shop fanele ngisupporte kuneyingane la ekhaya ezincane kuneyimali ezibolekwazi ukugibela kwalo baba uthi ahamba emsebenzini uma ehamba emsebenzini mayiholile akabuyi uhamba 3 days angabuyi uma futhi uyena umuntu oqala omzwayo ukuthi sefikile uyomuzwa nje sesho sethi ngene eminyango ngabe uyini ukhokhobelani uxakeke ukuthi umuzwa ngani ngicabanga ukuthi shuthi mhlawumbe ubudlelwane babe nakho ke wayazi ukuthi ngalo suku mhlawumbe usuku engaka ngoba kwase kuyinto yakhe kubangwa nanezikweletu ngayo le mali engisebenzayo ingihlukumeze lento ngiyasebenza angi-offi kube unyaka wesibili sengina 17 sengiya off emsebenzini u2 days enyangeni still sengiyakusizwa isisindo sokusupport abantwana nginabo mina umntwana
senge ngaba nabo ubudlelwane ngashawa la ekhaya ngishawa umalume ngeke ngaba nayo iboyfriend kuphela angithi vele sengimdala uyabona ngisheshe ngabukhula ngaba nayo lo muntu ngashawa lo muntu usahlukana ngaqhubeka manje impilo yami ngafocus endabeni ukuthi fanele ngisebenze ke manje ngisebenzela umndeni ke ngaqala lapho kuba umuntu osebenza ngaphansi ophila ngaphansi kwencindezi uthanda umndeni wami ukuyibona izingane ezikhula zikhuliswa yimina kumina kuhambe kusho lento igcina singaseyisi isindo igcina sekuba yinto yami kuthe sengino 19 emsebenzini wangiphelela ke lo msebenzi kuje ngendlela engangisokola ngayo ngagcina sengisebenza ekitchen ngatshontsha okudliwayo wangiphelela umsebenzi ngenxa ukuthi ngangabi nawo ngishana nemali yelunch emsebenzini ngisokola nje kunzima mangihola vele imali yonke le kufanele iphelele ukudlina ekhaya sokuthi mina ngabuya ke lapho ngaqala umsebenzi wezandla uyikhandla ngibheke eminye imisebenzi engayenza ukuze ngikwazi ukuphilisa abantwana uma waqala ukugula waphinda uma wakhulelwa ngangino 16 ngiyeqa ngangino 16 wakhulelwa last born yentombazana ngangayithanda ke lengane ngambona nje mina ukuthi ukhulelwe ngahamba ngosho ekhaya gogo wangithithisa wathi ngihlangana naphi nomuntu omdala okhulelwe umama walotsholwa ngathi mina kwanda umthwalo wathi umthwalo wani wasini wena ngomthwalo ugogo ke bekuyena umuntu obengithanda kodwa kusho ukuthi wayengafuni ukwemukela ukuthi ngiyahlukumezeka useduzane engafuni ukuthi ngibunga into enjalo ngizomtshela izinto ezenzakalayo laphana uyabona kufanele ngiphile le yampilo mina yokusokola iyagula njalo ikhona lempilo yokugula kuthema sengiyekile ukusebenza umuntu leyo yokugcina ingane yayisino 2 years ngaleso sikhathi waqala uma ukugula umama wangathi unenkinga ye-cancer umama wagula ngempela wagula ngangoba kuyacaca ukuthi uyahamba uthe suka lapho wayiqala kumama ibanezinto ayishoyo kumina wathi ma wenzeka ngihambe emhlabeni ngicela ukuthi ungisalele nezingane zami uke wayilahla ngivuka ngisho ngisethunini ngihlale phezulu kwethuna akukho kukulungela vele ke ingane ngiyayithanda vele zikhuliswe yimina akukho kusha okuzokwenzakala vele mayene seshonile njalo kuyinto ke ayishoyo leyo athi kwesinye isikhathi mase kuntambama mawubona ngalelo langa ukuthi unamaphenzi kakhulu uzothi esuka lapha ethi ngiyahamba ingane zami ufunda ukuyigada ingane zami uyigade azisho zontathu ukuthi ngiyinakekele umfana lo ngilamanga lesikhathi wayedebaleka ke nengahlali nomama mayigula wazi wakuveza seshonile ukuthi wayebalekela ukuthi izinto wayethi mayinyonyoba ezizwe ikhuluma nami wayefibalekela ukuthi nangazizwa ngoba ayibona ukuthi ngithwesa amatshe ngithwesa imbokode yena ngcono nje angaze sisondele mina ngoba ngiyamnikeza leli thuba ngalesi sikhathi njalo ngibakhulisa abantwana ubhuti wami ngilama lo engithi uyangilama uyafunda ischool fees sakhokha ngaleso sikhathi ngisikhokha ngo20 kolo mali engiholayo ayikho into emayilana nami la ayikho into emayilana nami ngishaba ukuthi okugqoka emsebenzini ngiwamakhwapha ngihletshwa istaff nongishayayo emsebenzini nje kulula ukuthi angishaye fanele ngifihle ngoba umuntu ukuthuza uxoshwa kuningi izinto ezenzakalayo nami futhi ngaleso sikhathi into omsebenzi ithathela kude ukuthi ngiunderstand ngoba ngiyingane uyabona ngimncane ukuhlukumezeka nje konke kube kuwena usemsebenzini uhlukunyezwa ukuba semsebenzini ngenxa ukuthi wena kwakhona ukuba semsebenzini awukulungele awugezile ngensipho ukuze ube semsebenzini awubaphathi kahle abalingani bakho sebenza nabo kuba khona kwakho nje ngisho noma sekuyiwe endaweni yokudla nakhona njalo emsebenzini akakulula njalo ngihlehle ngibuyele emuva kwakhona la emsebenzini ngisebenza khona isitolo somuntu supermarket ukhange uthi uthatha uyadla mangabe kukhona mhlawumbe abafikile bangasekhaya bazothenga bengiphele omandlana base bazi nabo kufanele bekhona bangipha khona mabezothenga esitolo ngoba uyona supermarket eyinkulu fanele bengiphe lokho kuzothi uyadla kufika ingane yakho njalo izothi icela uyiphezele toilet vele ngingane fanele kuyeke ukudla ayikho into emayilana nami impilo inyuka left and right emsebenzini yonke indawo kuze kubabaleke kufike lesi sikhathi la engize khona ngintshontsha into ehliwayo ngiyiphele lo msebenzi ngibuye ke ngizophila kanzima ke ekhaya ngiphileke ngiqhubekele impilo uma usiyagula kuze kubabaleke lo baba bathandana nosisi kwamakhelwane ahambe naye babaleke naye beyohlala lapha ahlala khona nakhona before ahambe nalo sisi kwamakhelwane benokunyonyoba futhi afike khona la ekhaya uma athi angimshaye ngingazi mina lo ukuthi ushawelwane uyabo athi angimshaye njobe egula uyena omhlukumezayo mina anginawo njalo umqondo kwamina ngaleso sikhathi kwamina ngisomntwana izinto ezinje ngalokho ukuthi khona umuntu obanga nobani akuyona into engikuyona
kuze kubabalela ngithandane nomunye ubhutiko onamatekisi. Ngijabule ke nama usengithola umuntu onamatekisi, at least impilo yami sizokuthi ukushintsha. Ngithanda nomuntu ongathi ukhulile kunami, ngino 18 ke ngaleso sikhathi. Ngithanda nami lo bhuti uneyintombi. Kuze kubabale angiyena umuntu ode hambe yakuyena ngoba nesimo sika mama sisekho kahle ekhaya. Mawuseqala ukubabuthaka kunanezingane. Umuntu okhonayo ungipha lokho angipha khona, so ngangijabula mayifikile efikile zongibona mhlawumbe mayisethi ucela ukuthi ngimvakashele, siyahamba ngiyabona njalo angibuyi ekhaya, uyabona nakhona fanele ngibuye ekseni ngoba umama akekho right. Ngoba ngithanda futhi namathethe ngoba uyabona indlela athetha ngayo ungiqalekisa, uyabo kube khona ke lokho mhlawumbe ukuthi ngalelo langa impilo izoba ngcono endlini. Ubabaleke ngikhulelwe, uma ngikhulelwa athi angeke ngize ngikwazi ukuba nengane ngenxa yesimo sasekhaya. Asuke lapho athi ena uzongihlela indaba uthi ngokwenza abortion ngihambe anginayo ID, anginayo nani ID, ngino 18 ngaleso sikhathi. Athi yena yini into ezothi ID ngashaye ngithi ngine certificate angaze ngibe naso. Bese ethi ena hayi khona iphoyisa engilaziyo sizokwenzela iaffidavit, uzohamba uyokwenza iabortion esibhedlela. Hayi bese ngithi mina ngiyasaba. Bese thina hayi kodwa futhi ukhona umunye umama owasiza usisi wami ingane yakhe ikhulelwe ise boarding school. Usibari ngafanele azi ngizoke ngixhumane naye. Nangempela angithathi isendlini yakhe masifike endlini yakhe esikhawini. Akulo mama lona ke ahamba olanda yena, afike lo mama beke ke imaterial yakhe ukungikhiphisa ukungenzisa abortion, akhipho i-cotton le nakhuzane le locingo, alifaka into engathi irubber glove, asho ukuthi angilala embedeni angishutheke ke yona. Ngikhale vele phela nje uyabona nokhala nje futhi kwami angikhali njengomuntu ukuthi kahle kahle ngilalela ipain. Ukhala kwami nginalokho ukuthi ngenziswa into engayazi. Thu vele ngiyakubuka nami vele ukuba nengane nami futhi ngiyaku understand ukuthi lento angenzisa yona kumele angenzise yona ngoba vele ukuba nengane esimene ngibhekene naso vele ngiyafana nomuntu onezingane. Naye izinto ayishoyo izinto nami engizaziyo. Kodwa hayi ngalendlela. Angidliswe amaphilisi ayinhlungu, ngizwe ubhlungu ngendlela esimanga bese ke kungenzeki. Bese thi angikwazi ukuphindela ekhaya ngoba ngiyakhala. Athi angizokwazi ukuphindela ekhaya ngizohamba uzongihambisa kusasa. Bese thi kodwa ke bese thi ekseni ake sidlule sekuleli phoyisa bengenzela iaffidavit hambe lo ligxifize police station ukuthi anginayo ID, ngareshwa ngisuka etolo ngapha ngasekhaya ngako university ngadlwengulwa khona. Akwazi umuntu wangidlwengulayo so udinge ukuthi ngihambe ngiyokwenza abortion vele ngoba iyenziwa mangabe umuntu edlwenguliwe. Leli phoyisa kodwa libe nakho ukusola, uyabo yena abe umuntu mina owumalume kumina. Okay, yabona yenziwe le yanto ngihambe ngiye NPA, ngifike NPA mina okwamjika angazi noma uye ujove noma uzokwenziwa le yanto. Nginikezwa amaphilisi ngalanga lokuqala ukuthi into esindala, nginikezwa amaphilisi kuba ku 2001 mangakhohlwa usisi, nginikezwa amaphilisi ekuthiwa ngizofika ngiwashutheke ngisekhaya. Ngicabanga ukushikashikwa emaphenzi abortion wedwa ingane awazi lutho noma ngangikho ukuthi ngangengane kodwa nje kwakukhona ukuthi angazi lutho vele ngalento. Kodwa manje into engiyenzayo mina bengicabangela ukuthi vele lento ngize ngene kwakuyo, bengicabangela ukuthi nanesimo sasekhaya lo muntu vele uright uzokhona ukungilekelela entweni eziningi, nanokuthi nje mhlawumbe ngitholana necomfort nokube khona umuntu engizokhalela kuyena ngoba nakhona ekhaya komama ekhaya akuzwanwa, anginayo umuntu engizokhalela kuyena. Ngithe mangiqala ukuba ne boyfriend ngimncane ino 16 ngashawa ngacishwa ngabulawa. Nganganikezwa ukuthi mhlawumbe ngiguide njengengane kube khona lokuthi ngichazele ububi balento engiyifaka kuyona. Kodwa futhi ngiyithola ngiyona futhi ngoba phela nakho phela ngiyasupport abantwana. Into engiawe ngayo ukuthi nje mawungabe unomuntu wesilisa uzoba nezingane akukuningi ongako. So mangabe kuvela ukuthi sengikhulele vele le abortion fanele ngiyenze. Inkosi yami. Ngiyenzeke ngibuyele NPA ngifike seku late ngihlale emabhentshini
ukungena ufika ithuba lama ngani noma base bejoviwe abantu noma vela akujovana kuleyanto ngingeneke istretch iblenze umuntu ufakwe lapha umuntu ufakwe lapha uclean work isibeletho clean isibeletho empilweni yami angikaze ngize ngizwe into enjeyana angikaze ngize ngizwe into enjeyana ngaphelelwa amandla ngikhulekele kusuku namhlanje ngithenja ngifisa ukuthi ngikhale ngoba ngifisa ukuthi wonke umuntu azi ukuthi kukhona abantu abadlule imini noma abuthi umuntu unezimo engakanani ezinye izimo futhi kuyenze kuyithuka ukuzona ngimkhulekele kaNkulunkulu ukuthi ngicela ngisize kusuku namhlanje angithwale ngikwazi ukusho konke uma sengenziwe le yanto ngaphelelwa amandla khumbula kahle ngiqhamuka uma wangibuza ukuthi yini kwenze njani ngabukeka ngazi ukuthi kade ukhala wayo amehla phakathi kwenze njani uyagula yini ngathi mina angikho right ngiyagula ukuthi ke vele noma ngangigula akukho kwakusuke kuzoshintsha umsebenzi wasekhaya kwakuzomela futhi ngiqhubeke ngiyenze vele noma makekho right ngisho noma ngabe futhi wayekhona right vele kwakuyinto njengangijwayele vele ngoba uqilaze into yami akukho ngizothi ngiyakhathazeka ngakho ngoba uma ngizobuhlehla ngiphindele emuva khona isikhathi la engangikhona ngisanda kuyeka isikole ngiyeke kulomsebenzi wokuqala ngangina 15 ngizoba no 16 ngangaphathwa yibhande kwakusathi uyishingile siki kungakabi isifo kuthiwa manje sesisifo kuthiwa siphatha abantu abasuke kwisifo esandulele isifo sika HIV and AIDS wangibetla ngiphatha ibhande kakhulu ngikhumbula ngihamba ngiyokha amanzi ngamadolo ukuze ngiphekele lezi zingane andivele phela ngisasebenzi ngiphelele umsebenzi vele ngisidomu ayikho nje isile ngami noma ngabe ngiphethwe yini noma ngabe abantu abayazi akekho vele umuntu onendaba nayo leyanto yayinzima kakhulu ngaze ngifuthi ngisenguza ubhlungu omshiya angathi noma mhlawumbe zolokho indane ngithi angaze ngisenguza ubhlungu omshiya kodwa kuningi engizothi ubhlungu engangibuzwa kwakuba ubhlungu busha njalo empilweni yami ngihambe ngokhamanzi ngamadolo emfuleni fanele ngwacwenge khuphuke ngamadolo ngiphethwe ilento le ayazi wayi umuntu ngiyahlikihlwa kuthiwa ayintshabusuku ungazi ukuthi ushile kusho ukuthi uhangulekile mayilele uhangule abantu abadala akekho umuntu ounderstand lesi sifo kuze kuhambe ugcine mhlawumbe ngigcine ngikwazile ukuthola lolo sizo ngihambe ngiyosithola ukusizakala koma clinic kodwa ngiqalenge ngoba nakho sengibonakala ukuthi hayi useyahamba emhlabeni sekunzima ngoba ngangalali kwafanele futhi ngiyopheka phansi sure ngipheke phansi nalento le iyabile yashisa ingamapanyaza emzimbeni akekho yaziyo omunye uthi iqombuze omunye athi hayi irabhe ngevix mayithi ngathi yashisa izoba ngcono mayirabha ngevix omunye athi hayi mhlawumbe uhangwe imoya kaRajo ngoshiboshi umuntu uzoshona noma ngabe yini kulalela noma ngabe yini eqhamuka nomuntu oshoyo nje ukuthi ngingasizakala ngayo ngihlehleke ngibuyele emuva leyo ukuthi mina angiyiswe emakliniki noma ngigula akekho umuntu okhathalelayo ngikhulisa ugogo ngaleso sikhathi lesi ngeke ngathi ngibuye ngithi mina ngangikhange ngibe nezifo engangayiqondi ngithuthi ngimilwana izilonda irash ngiyochama kuba buhlungu ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngoba ngangafundi thina ngaleza ikhathi ukuthi uma ungena esikole bungena usuzuba no 7 years ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi ngangino 5 la uqala khona mhlawumbe imemori yomntana ngoba sengumuntu osebenza ngabantwana sengiyaqonda ukuthi kungenzeka ukuthi lento mhlawumbe ngangila ngo 4 to 5 years ngoba kwakuyipain engase ngicabanga mhlawumbe kwakuba isikhathi ngoba kuzokufika ngishona nomunye uKhisimusi uyabo le pain ikhona yokuyochama ngiyalunywa nani ngishuthe kwamaphilisi ngiyakhumbula nje nohlobo noma ngezize ngelimention uhlobo lamaphilisi engangishuthe kwalona ngaphambili kuthiwa libulala inhlungu amaphilisi ekhanda kuthiwa bulala inhlungu nginawo ke lo mbuzo ukuthi uma ngakungeyi rape ngangishuthekwa kanjani please ingani kwangakhathazekwa ngepain ngamapains ami ngingane ukuthi ngiswe eclinic ngilashwe lesasifo ngize ngikhule naso ngize nginami ngize ngiqala ukuhlakanipha ngiyibone nginaso kodwa ke akubasasekho abantu engababuza manje ngoba sengikhulile senginayo nanemibuzo enginayo abasasekho umuntu osesele uyelwe ngihamba naye unaye uyekhala ukuthi wayena 15 ngaleso sikhathi engiphethe akayikho into yangathi uyayazi kahle hle ngaphandle kwalokho nami wekwenzeka ukuthi bengenabo ubudlelwane yena wayeba nalokho kungikhamfatha ngoba engibona ngidinga iside lika mama
ngiqhubeke ke lapha phambili la sengikhulile ke suphelile umsebenzi maye segula sengihleli nabantwana uma pension wayihola inyanga ezo2 waseyahamba emhlabeni ushiya sinakudla ishelter sihleli kuyona ayikho isimeni izindlu ziyadilika kuningi kwakumncwaba kwaba umusa kwawo dadewabo wakwazi ukunqaba yena lo engihamba naye kwanaye waba nalo umusa wawufumana ngaleso sikhathi waqondana nokuhamba kaMama wazi ukusifihlela lelo hlazo mama wangcwatshwa iqaleke indaba lapho ke sengisele manje nezingane kulisa izingane ngikhulisa ngedwa kunzima sekuhlehle wonke umuntu akekho owayengahlehlile akekho ngabe nginamanga akekho owayengahlehlile kubo kwakho uma lo muntu njalo owayethi maye bathola abantwana etheni ulotsholiwe ngeke azatshelwe yimi ukuthi akangabi nazi ingane qaleke ngithwale kanzima nezingane uma ushona vele senginengane ngino21 iID yami ngangino22 eshona uma ingane ngiyithole ikhulelwe ngina 21 ngazala ngina 22 years uma washonayo kulezo inyanga ushiya nginomntwana usana oluna 3 months ngithole ngoNovember wahamba ngoMarch uma ehamba ngoMarch umama sengifanele ngisale nalezi ingane bayithatha ingane kubo kwayo bangomakhelwane ubutloka amakhelwane sale ke nalabo bantwana ke angilekelele ngalokho angilekelela ngakho ngide njalo ngembikela usizi lami lo babo ingane yami ingane njalo ingakuye kuze kuhamba isikhathi la angiqala khona ngiabuse kubabo ingane yakho yes aqaleka angiabuse sizigcina sesihlukana nginengane eyodwa naye bese ngihamba isikhathi sihlukene aphinda ufuna ukubuya ngesikhathi sisahlukene angisakhona ukuthwala kahle labantwana bakwethu sekunalesi sisindo esesikhona sokuthi manje akasesekho lo muntu bengithwalisile abuye abe umuntu ose ready ngokuzokhokha bese ngithi mina awukwazi ukuzongikhokhela uyasazi isimo sami ngizoyishiya noba lezi ingane lapho ilast born yayina 6 abafana amamwele babe na 7 esebuya kwesibili ngithi ngicela ukuthi ngalo manje ufuna ukulobola ngayo ngicela ungiboleka unginikeze ngangisho ukuthi ngiboleka ngathi ngicela unginikeza nje 10,000 uma ungafuni ungiboleke athi hayi ayikho into engenza uzoyenzana uma ungantshela ukuthi uzoyenzana ngithi mina hayi ngiyazi uzoyinqaba lento engifuna ukuyenza bese ethi hayi akunankinga anginikeze 10,000 lo ngithenga isite ngithenge na ucement ngithenge izinto zokwakha ubumba ama blocks kwakhiwa akasimuntu njalo ekhaya yonke lento yenzeke eduzane nasekhaya akukhona ukuthi angibonakali nasekhaya nakubo kwakhe futhi umfana into nje yenzeka khona la sisendaweni eyodwa ayikho into angayazi yami ngithenga isite sihlala endawonye aqaleke simasihlala ndawonye akuya mayiholile uyathenga ukudla ngiqale ngidayise ngisikhulisa abantwana iqhubeka isikhathi owakho umntwana akahlali nathi la njalo ntambama esemsebenzini ubungena night shift ngenxa yespace asinaso isanele sihlala kwaNdruma uhamba naye amhlula amshiye ekhaya bese kuthi ngokuhamba kwesikhathi ashintshe manje athi uma ngabe athi wena isikhathi sami unaso kahle akusikhona ukuthi wawungithanda into oyifuna ufuna ukuthi ngikwakhele ikhaya ube nekhaya wena lento ehlezi show mama ukuthi wena awukazi ungithande ithi mina ngathi ngithanda kanje ngasala kanjani ingane ngakuthandi ethi akushuthi nayo kwaba yiphutha ukuthi ngizale nayo vela uyifuni into oyithandayo wena lezi ingane zakini wena kahle mina wangibuyisa empilweni yakho ngibufuna ukuthi ngikondlise ingane zakini iyo lento eshow mama ukuthi wena nawe noJesus mina ngokufelwa uma wakho sengathi kwasho mina ukuthi uma wakho akafi kuba njalo ke maye suke efuna ukulala nami fanele ngithuke uma ngihleli ngezansi mfanele angithuka nje ethi ngizofa njengomama ngophathwa ingculaza uzofa vele mase kuyangena emzini owodwa yabona nje ngimbuza ukuthi hawu umama wabulawa ingculaza ethi hene wabulawa yona akekho umuntu wagula isikhathi eside kangaka yabona nje okunye kwakho uma kusuke kuthukwana ngifise ngazi ukuthi kungathi kungaba umoya phezulu ngoba manje
kuyangihlambalaza kungenza nje ngingabi lutho shintshe impilo gcina singena physical sesiyalwa ke ngangilwa futhi nomala novada ngiyalwa la fanele ngilwe ngangilwa kuze kufika iphoyisa sizoshayana izingane sengishovele ngaphansi kombhede sure sizoshayana ke lapho kuzoshawana uzongithuka asho yonke into athi ikhale intandana akuzugcina ke lapho uyophihliza amawindi kulendlu aphihliza impahla kube njani ngikhumbula ngolunye usuku la wathatha khona ifosholo angazi kwashonta ngiphenduko mhlawumbe ngikho ezongishaya ngalo ethi angimnikeze isikhathi sakhe into yamnike naye yayisingasesekho mnandi ngoba kwase kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi kufanele hlaze siqale ngokuxabana ukuze sibe right wahamba ngafika la kwakhona kwaxabana ngasakufuni sengasafuni lutho ngisho noma ngithinta izandla ngizizoyibanda yonke into yakhe nje ngasathanda kwakhona asondelane nami ungihlukumeza ngihlukumezeka akekho kumuntu olalelayo akekho umuntu understand isimo sami ingane ngiyibona ziyahlukumezeka njalo fanele ingane ihlaze ikhala zasizazi uma sekusuke lokho nje ziya ngaphansi kombhede fanele ziyocasha khona kuzofanele ngithukwe ke ngibizwe ngalo lonke uhlobo lamagama kwahamba ke kuthe uma sengihleli naye ngigcina sengidecide ukuthi no ayilobhude ake ngiphume empilweni yakhe akaphume nje empilweni yami nami ngiphume empilweni yakhe ngasithatha isinqumo engasithathayo ngathi ngicela ukuthi nje ungangikhulela ingane esibili ngaleso sikhathi ngathi ngisacela ukuthi ungisize futhi ephume emsebenzini wathi ngikusize ngani ngathi mina ngicela ukuthi nje namhlanje uma ngokugcina ukuthi la ngicela uhambe for good ubuyele ekhakeni la ngihlezi uthi ikhala intandane ngicela ukuthi siqhubeke sihlale thina sizintandane ubuyele kuma wakho uyohlala naye athi amandla ami lawa ngathi mina noma kuthiwa amandla akho ngizokwenza kube lula ke namhlanje ngiyafa else uyahamba sengizobeletha ingane esibili ingane yakhe yakhe ingane okay ngiyasaba nakhona ayikho phela into engayisabi ngiyasaba nokuthi vele ngikhulelwe sengizohamba ngiyobeletha ngizoza ubuhlungu uyabona nje kuningi ngiyabuka nanokuthi sengizoba nenye ingane uyabona nje iziningi izinto engibhekene nazo aya angilalele ahamba ekhaya kubo phinde silungise izinto sibuyelana ngikhulelwe futhi ngikhulelwe ingane yesithathu ngizokweqa nginawo nami abanye abantu banengabakhulelwa ababengamawele mangaphosisi izinto wayengithuka ngazo ke lezo la bantwana kwakuxabana kushuthi kwemndeni wasekhaya nomalume ngicabanga ukuthi lento nje uma usuku nje wonke umuntu eabusela wena okay ngiyaxolisa kakhulu noma kusemoyeni kodwa nje umalume waxolisa sahlala phansi sakhuluma njengomndeni okunye kwakho akukho okuxolayo okunye uwemukele nje wenzele ukuthi udlule nokunye usuku suphoqwa nayisimo ukuze kube mnandi emndenini mawumndeni uthi xola ngoba ubani uthi uyaxolisa kwakuyinto kushuthi okwakumele ukuhambe mina emhlabeni kwashuthi ngithwele ngaleso sikhathi kwahamba kwashona abantwana kwadlulwa ke kulo nhlambulo komndeni sakwaxolelwana akupheli kodwa phela ukhona kunjalo kuyinto ekhona ngoba makukhulunywa ngemhuzuko lokho sikubala njengophansi kwe-abuse ka-domestic violence umama njalo ngishiyene inkinga nomndeni wakhe sale nabo laba abantu angezwani nabo nami fanele nje ngibe yinoma intwana noma ubani ngihlukumezeke uqhubeke-ke la sengihleli ke nomntwana la sengikhulela umntwana wesithathu manje naye lo bhuti uyaphila-ke la sibona ahambe-ke sikube kuhlukana kwethu kuze kube yimanje akazazi ingane akukude la ahlala khona ayifiki ngisho ku-R30 imali ukuthi engese uzobona ingane leyo engithi mina sahlukana okokuqala isina 12 years leyo yokugcina ina 11 years akazazi ngikazazi ayikhombe kwala ngisho noma ngelinye ilanga ngihlangana naye edrobheni ngamcela ngathi ngicela ukuthi uye noma esikoleni uyibone ingane mina sengifisa ukuthi ingane nje zikwazi akazimazi ingane akasupport akanjani anginendaba ke nesupport lapho kukhulu wangenzela khona into owayishiyayo kumina kuphela ukuhlukumezeka ubunzima wayengizwisa khona engithemba ngihamba kwesikhathi ngabona ukuthi kushuthi kungenzeka ukuthi
mhlawumbe ngangamnikeza uthando wayelidinga ngenxa ukuthi nami ngangihlukumezekile ebona ngazuthi ngiyamyuza yebo khona kungenzeka ukuthi kwakuyinto kanjalo ekugcineni kwakho konke naye wagcina sekufanele ukuthi manje ayilempi ayilwe physical fanele manje aqale izinto ekufana ngabe uyicela ngokothando ayicele ngamandla ngize ngibabale ngikhulelwe lezi ingane nje lezi ingane engikhulelwayo zifana nokuthi izingane ze rape push ngoba ayikho into ayisuka imnandi yonke into engangiyenza ngenzela yena ukuze yena akwazi ukuthi adlule kimi phume kuyena ngikwazi ukuthi siqhubeke nempilo la ekhaya qhubeka support siqhubeke nje ahamba emsebenzini ngikwazi ukuba nepeace mayise ngeke semsebenzini ngangikwazi ukuba umuntu umephumile semsebenzini mayibuya ngimuzwa nje ngangimuzwa esaqhamuka ukuthi okay hayi nangu sefikile vele njengamanje usezothi isikhathi sakhe ke wayesidemanda yayimsebenzela ke le nto ngoba yamsebenzela iminyaka 9 years imsebenzela yo ngihleli nomalume ngihleli angaze phela ngize ngibe intandane ukuthi anginazi ihlobo nginomalume nginomndeni wami wakubo kwama nginomakhelwane nginalo lonke uhlobo labantu ongalicabanga akekho lalela mina owami umoya akekho umuntu olalela mina esamsimo fanele mina ngimele njalo nahlezeni ilwe yini nilwe ngesikhathi sokulala nalo uyabona nje njalo isikhathi sokulala manje fanele asikwazi phela ukulala ngoba siswana nalomuntu yebo uyangithuka yebo unezinto ayishoyo kumina and angiyena umuntu futhi mina uvanza angiyena umuntu abantu besilisa anginaso nje kwasona isikhathi nalento yemizwa vele into engenendaba nayo angiyinaki angikwazi ukuthi khona isikhathi okufanele kuthiwe nje fanele kube khona isikhathi sokuthi siya nakhuzana fanele kube khona isikhathi sokugonana izinto enjalo angiyazi angikho kuyona so yena uma ehleli nami kushuthi kahle yena uma echaza uthi mina ngangumuntu wesifazane wakhe owayekade embuka ekhula phambi kwakhe engibona indlela engistrong ngayo esho ukuthi nangu umuntu ngomshada kwasho ukuthi mina ngiza nomthwalo uma ngizwa nomthwalo mina ngifuna abheke mina nomthwalo angifuna abheke mina ukuba nekhaya okay ngifuna ukuthi mina sifocus kulento engiza nayo sekuyaphambana naye uyathuka emuva uthuka umndeni wakhe uthuka oma wakhe wondliswa izingane isiphukuphuku akukho njalo kushintshile naye uyakhulisa naye uyayikhulisa naye unengane zakhe ubayikhulisayo unomndeni wakhe akukho kushintshile uyasupporta nomndeni wakhe ayikho phela into engashintsha kumina ngoba nami njoba ngila isupport anginikeza yona ngiyadayisa ngenza izinto ngiyenza amagwinya ngidayisa ngoma Friday ngiyaluka abantu amakhanda ngumuntu nje ongahleli ngenza izinto eziningi ngiyapheka ngiyadayisa kuningi engikwenzayo ibhizinisi futhi liyangivuma ngine tuck shop likhulu ibhizinisi lize babale likhulu ngizigcina sengibana esitolo kodwa konke lokhu kuncike ekutheni ukuthi nginalo muntu engisimelele ngaye okhona empilweni yami ovuka eksena hamba emsebenzini okwaziyo ukuthi azisele support sikwazi ukuthi siphile nabantwana ngistokhe ngikwazi ukuthi siqhubeke siguqule lokho kukhona sidle siphile nezingane inkinga nje peace ayikho kodwa la ekhaya thukwana nje uyashawana uyaliwa ngoba ngangithi mase ngilwela ukuthi mase ngimbambile sesibambene ngangengilwela ukuthi ena lapha akekho uzosixazulula kofanele azathi ngiyaxolisa ngoba ngiyazi ukuthi usazongishaya uma ekwathola ithuba so fanele ngeze show mina mangikuyena ngalolo langa iwini kumina fanele ngeze show ukuthi la mina ngilwela ifinal kuhambe ngigcine sesihlujwa sesihlukene senginengane le ngibelethe afike esibhedlela athintwe esezongenza i-birth certificate yengane ngiqale ngibhalisa ingane kube ugcinana kwakhe lapho ingane angaphinda azoyibona kushiye kanjalo sengine case njalo ekhona ngihlethelwe ingane ukuthi umuntu engithengeke nendawo seyidlwengulile ina 6 years uyidlwengule u3 hours nginenkinga zami njalo lapho mina sengilanda ezinye inkinga hayi mina isibindi engaba enginaso mina beke ukuthi manje ngimstopini abantu beqhele ngoba ngakusuke kwazi ukuthi singizofana uma ngabe yini umuntu engangimbophisile umuntu engangithengekeni indawo aboshwa afika amaphoyisa khathi eqhamuka amaphoyisa wabona vela ayikhwaze ngomkhonto iswini athi uyayibulala mangithi ngiyasondela kuthiwa ha uyasondela uzobuka into yenziwe wena nami phela ngithi ngizoyithusa ngitshethi ngifihliwe kanti sengidaluliwe impilo ibenzima ngibabale ngithuthe nezingane ngiyobuyela ekhaya koma thuthe nezingane ngibuyele ekhaya koma
uma ngihlele ekhaya koma kunezinye ke izinto futhi eziningi engidlula kuzona ngihlala ekhaya koma nakhona nginyukwe malume futhi semalume futhi lo okwakuyena ngize ngibabale ngishonelwa abantwana qale phansi futhi lo wangishaya futhi ngimncane wangishaya eshayela ukuthi ngiyajola ngangino 16 semalume la engakhubazeka khona ke la ngahlakazeka umhlathi ngaleso sikhathi ngisedlozini njoba sengibuyile kunalento ukubonakala ukuthi ngazi ukuthi ngikhathazwa yidlozi akekho umuntu onenkinga engangezami ake ngilungisa izinto zami zomsamo vele ngoba ngila ekhaya koma ake ngilungisa izinto zami zomsamo shaye kumalume ngibuleke mina ibhayi bese ngishayile ngijikishele lapha ngithi mina makuthi idlozi la ngempela wayini ngangivikelanga hey ngihambe isibedlela kuyibuya sesi right Nkosi yami ube nobuzima ke phambi kokuba sibe right egcineni kwakho konke ufikile la futhi kufanele futhi sixolelane khona sure angithi ngiphela ngizalelwe ekhaya komama imisebenzi njalo imisebenzi kababa wami ungizalayo yokungilahla engazi kahle futhi ukuthi ngingana kentomazana emthandayo mina angizokhaliswa kakhulu ama abuse engibhekane nawo ngizokhaliswa kakhulu ukungabikho komuntu engimthandayo empilweni yami umzali wami engangazi kahle futhi ukuthi njengoba lo enganginikezanga uthando ngineqiniso elimhlophe ukuthi yena wayengakwazi ukunginikeza lolu thando engangalitholanga kuma ole enguma wayenayo eyayisukela kuyena esekufanele ithwalwe yimina ukube yena njengobaba wami wazama imizamo ngoba mina benginakho ukuzama ngihambe kwafika isikhathi la engingahlala khona ngisho nasemgwaqeni ngishiya ingane ngantshinga ingane zami ngineyikweletu sengidlule ngineyikweletu ngibhaleka ngibalekele ikweletu engafikile ngisho 4000 ngishiya ingane ezincane ngane zami iyona nto leyo ngisusa kakhulu ubuhlungu ngendaba mina nobuhlungu okuziwe yimi mina egazini lami nginobuhlungu ngizwa kakhulu ubuhlungu mabande engibaphe uNkulunkulu ngoba nakhe ngethemba phezulu kwazo zonke lezi zinto engidlule kuzona ngiphi ingane ezinhle izingane zami ngiyithanda ngiyazipha ukuthi uthando lolu engakaze mina ngilithole ngoba ngiyalazi uthande ngangifisa ukuthi ngilithole kulendlu le ngesikhathi umalume ngishaya la engaze ngahlakaza kakhulu umhlathi nganginephupho futhi nakuyona ngaqhubeka ngasebenza ngifuna ukwenza kwaba ikhala entantana ngathi no ngendlela esihloko esisokola ngayo uma ngake ngiphume ngihambe ngicele itolo ukudla nje okubobokile bheke ngiphakele nezinye ingane iphila ngaphansi kwalempilo esiphilayo ngoba vele kahle akekho umuntu osebenzayo la akekho ohola u350 igrant kuphela engiyitholayo uma ngase ngiphume kungengekho ukuthi lokhu kudla mangothola kuzophila thina kodwa kuzophila nabanye abantwana ngoba baningi abantwana abahlukumezekile njengami kwaqala ungabathola abantwana abangaphansi kwazo lezi simo into yami ya relate kubo labo bantwana ngikuya ngisondelana nabo uboshiwe njalo lo boshiwe ngimbophisile uyangisongela ngaphakathi yaqhubeka futhi bangamanye amacala abantu abahlukumeza ingane yababo ngiyiphosa nje macaleni ngiyiphosa indabeni zabantu ngithatha ingane ngigomanda ingane ngihlale nazo ingane egulayo qoqe ngihlale nazo ngihamba amakliniki nasemakliniki anginayekeleki futhi ungacabanga ukuthi kulula uma ngiklinika akulula nakhona ngoba nami phela ngithi uyangibona ukuthi nginjani uma ngabe wenza imisebenzi ongazi ukuthi ungama social worker uzochwetha ubhuqwe ngakho swena social worker ezolandela ingane baphilisi into yami nginalento ukuthi ngithanda ukubona ingane esokolayo ngoba phela nami ngikhula ngesokola ngiyenze lento kulo forum awunamawindi ngiqoqa amaphalethi ngicela amaphalethi kwabahamba ngama truck ngicela amaphalethi khona umfana wangasekhaya namaphalethi ona ohamba onama truck hamba ngocela amaphalethi
anginikeze ngilalise kuwingane okungamaplangu ngilalise kuwingane lezi ezifikile ezisuke ezihlukumezekile ngiqale ngenza amakhempu omphefumulo ngihlale nezingane ngibone izingane eziningi ingane ezihlukumezeka ngalendlela iqhubeke ngisebenza ingane wabona amakhisi afana nawo wami ngihlukumezeke kuye ngokuya ngisondelana la kuqale kufike kube khona abasuka nakude omunye fezwe ngilahlela ngengane nginikeza ingane athi uzobona wena ngale ngane uthola ukuthi ingane ibole kusukela ekhanda kuze kufika ngaphansi konyawo ngusizwa uNkulunkulu nginakekela abantwana ngibanakekela ngaze ngibe namntwana oseke wahamba emhlabeni ngihambe ngiye na ko DSD uyabona into yami yini obubanzima ngihamba necase mangihamba mina qhamuka icase ilandela kakhulu yona efika ivale phambili noma ingakhona into ibe yihle kodwa manje umbuzo ukuthi uyini wenze lento ngoba uqala uyahlupheka ufuna uyenzelani ucabanga ukuthi ungenza into enjengale ngoba lento ihlula abantu aba-rich uyenzelani umuntu akayazi ukuthi ngiphushwa yilento mina ngibhekene nayo qhubeka isikhathi ngibe nama-case ey'ngane nami ngiqhubeke umuntu oya ngokuqhubeka ukusongelwa ngokuya ngiqhubeka ngisongeleka kuze qhamuke ngingenelele nabanye bengiphoste kufika abantu nakhuze ngingene nasey'nhlelweni kwezinye ihlobo emsakazweni ehlukahlukene still ingasizakali bethembisa abantu ukufika ngingasizakali kuze kubabale kube khona labo bantu abazinikelayo bona ukuthi bazolekelela belekelele esimeni sokuthi ngikwazi ukuqhubeka ngilekelela abantwana laba engibhekene nabo engibakhetha ngezinto mina engidlule kuzona mina yami iprogram akuyona iprogram yokuthi nje ngibuye ngakuthanda le ngane yaze yayinhle le ngane ifanele ingane ezinye identify ngamehlo ngibone le ngane ukuthi le ngane iyadinga usondelana nami noma mina ngalitholanga lolu thando noma ngahlukunyezwa noma ngathwala kanzima kodwa mina akukho kufanele ungimise ukuthi lento ngiyimise mina ngakithi ngaphinde yenzeke igcine ngami mina eyami injabulo nowami umphefumulo uhlawulela abanye abantwana abazokhula angaze ngize ngijabule mina empilweni yami njoba ngeke ngasho ukuthi sukela emncaneni bami ukukhula nje ngiqala ukuyibona nginezifo ezinyantisayo ngize kubabale ngikhule ngize ngibe mdala ngicindezeleka nakuyimala le khona spiritual mawuthi ukhona ukuzwa ngokukamoya akusikhona ukuthi ngimambe lokubuhlungu kodwa nginakho khathazeke emoyeni wami ukuthi wangishiya ngalazi ukuthi angaze ngijabule angaze mina kuzobe khona into engijabulisayo yabona ungajabulisanga umama wonke umuntu omthola empilweni yakho kuba lula uba i-victim kuba lula wonke umuntu oqhamukayo ukuthi akuhlukumeze kube ngazi ukuthi uma uxoxe ngezinto odlule kuzona bangathi hayi okuyakho uthanda No, I'm so sorry mama kakhulu about that. Angifisi ukubukayo amthatha umama nje umuntu kumamulele la khona. Ngifisa futhi ngathi ngalala ukuthula. Namhlanje ngizothulula konke ngifuna ukumkhulula umama washona 2004 inhliziyo yami lokhu ibophene. Akaze bemnandi ukukhulisa ingane zakhe akaze kuze kube mnandi. Akaze bemnandi ukwazi ingane usilambile. Akaze bemnandi ukubuka ingane ilambile. Ngikhumbula ngelinye ilanga kwakuthiwa kunongqongqosho ufikile. Ahamba ngombamba ama-bodyguard engibamba ngathi ngifuna angazi sizohlana ingqongqosho angazi sizohlana akukho engangusaba ngangiqabulela ngize ngikhule ngibe umuntu wesifazane oqhabulayo kanjena ingoba kade wasangiqabula ngake ngihambe ngisho endleleni ngihambe ngikhuleke khona ilanga la ngafika athi mina akekho uNkulunkulu akekho ngoba ubukhona ngaba akavumi nami kodwa mangibuka ngihlaselwa oBP manje
zonke lesi sikhathi ekuthwaleni kwami kanzima angaze ngize kube nazo lezi zifo esengizizwa manje sezikhona ezigcinezela moya wami ngizizwa ngathi inhliziyo yami engathi ngama ngoba uma ngibuka manje ubuhlungu engibuzwa uma kuthiwa nayo ingane edlenguliwe nathi ingane ehlukumezekile nayo ingane eshayiwe mina ipain enginayo engihamba nayo ukuthi ngangahlakazwa imhlathi ayilutho ayilutho ngiyayibona lezi zinto ukuthi zimisa konke ngikufisayo empilweni yami ngabe sikhona ijenzomo kodwa ngiyabona ukuthi ibophe nginazo emphefumulweni wami ayikwazi ukungifikisa ngaphesheya ngifuna uzoqhabula kulonyaka 2026 ngifuna uzoqhabula konke ngaze ngihlanganise u50 ngilimele ngifuna ukuthi noma kufika isikhathi sokukhula ngikhule ngikhulekile ngoba ngiyezwa ukuthi amandla ayaphela angikaze ngijabule empilweni yami angiyazi ukuthi uyijabulisa umuntu ngoba ngisho ungangenzelani ngiyakhala ngisho ungangenzelani ngiyakhala ngisho ungazuhlungu ngiyakhala konke kuyafana la umnikeza amanzi mama cela upha amanzi la mama cela upha la amanzi mama kancane bafowethu lapha emakhaya sixolisa kakhulu ngesimo umama azithole kusona. Cela mama wehlise nje umoya kakhulu mama, wehlise kakhulu. Siyaxolisa kakhulu indlela ozizwa ngayo. Yes. So siyaxolisa kakhulu mama, sicela nje wehlise umoya uzukwazi ukuthi ukhulume kahle. Asikuningi khona udlule kukhona, mhlawumbe kunye kuyabuya kube kuningi. Sixolisa kakhulu mama kuleyo ndawo kakhulu. uNkulunkulu siyamthandaza ukuba aqinise, akuphe isibindi, akupholise kuzona zonke izinto odlule kuzona. uNkulunkulu akwazi ukukupha amandla, aqinise uhambeni lakho ukuthi noma yini ohlangabezana nayo kuba ukuthi kuba into oyokuqinisa ukuthi ukwazi ukuqinisa abanye. So siyaxolisa kakhulu mama indlela ozizwa ngayo. Engathi uNkulunkulu angakupha amandla, akuphe isibindi, uqhubeke nalo uhambo lempilo, uphilise nabo bonke abantwana abanye mhlambe abadlula esimeni lesi okwadlula kusona, okanye abadlula ezimeni ezithi mayifane nayezodlula kuzona, kanti uNkulunkulu ukudlulisela ukuthi ukwazi ukuthi uqinise bona. So siyaxolisa kakhulu mama ngendlela ozizwa ngayo. Uma kusakhulumeka mama mhlambe nje nangenxa yesikhathi sethu sesofika ngasekugcineni, mhlambe nje uma ngabe kusakhulumeka mama, just nje ukuthi usiphe lokho mhlambe ngabe kusasela. Ekhaya leli engangihlala kulo ngithi ngagcina ngithuthile ngibuyele khona ngoNovember kuzoqhubeka kube ikhaya la lentandana. Jehova khona kahluleki. Yeah. Ngicabanga ukuthi amandla ami engiwachithile ebushini bami, ekukhuleni bami, emngane bami, uma ngempela uJehova ongawadla amandla omuntu, ngifisa kube ikhaya lentandane ngempela. Kungabi ikhaya lengane zami, kube ikhaya lentandane, kube ikhaya lengane ehlukumezekile. Nanoma ngilele ngelinye ilanga ngazi ukuthi kuyaqhubeka umsebenzi kaNkulunkulu anginikeza wona. Konke ngikuthatha njenge training uNkulunkulu benginikeza yona empilweni yami. Kuningi angifisa ukubuyela kukhona, kodwa engizokusho kobhekene no domestic violence, obhekene no sexual abuse, nobhekene nje nangabe noma luphi uhlobo lwe abuse, azama ukuziqhelelanisa nakho kuyaphumeka. Uphuma noma ngabe kunasiphi isimo. Mina ngiphumile khona
ngaphuma ngayicabangela ingane zami kube buhlungu mayize ngibuza ngoba bwazi ngibuka ngiyibona engazuthi ngaba selfish ngayicabangela mina ngacabangela ukuthula komphefumulo wami ngangacabanga ukuthi bona bazokhula bengamazi ubaba wabo ngibuye ngibe nakho lokho ukuthi ngiyababongela phela bakwaziyo ubona uqhubeka behlale bethi bahlalela izingane zabo naye futhi ubaba engazama ngenze ngiblame kakhulu mhlambe naye wayibona engagculiseki la engayigculiseki khona kusho ukuthi wayenga-understand uhlobo lomuntu ayibhekene nalo mina konke ama-abuse engibhekane nawo akunankinga labantu abakwenzile ukodwa mina engufisayo ukuthi wonke umuntu obhekana nesimo esinjengalesi sami azi ukuthi kusuke kungeyili iphutha uNkulunkulu usuke kukhona asuke kunikeze khona bheka kuhlukumezeka phakathi ubuke ukuhle okungakwenza ukuthi ukwazi ukuthi ulekelele ngelinye ilanga abanye abantu ngakho mina ngachoose ukulekelela abantwana ngoba ngibona ukuthi ngoba ngilimale ngiyingane ukulimala kuyingane kubuhlungu kakhulu ngoba akufani nokulimala komuntu omdala umuntu omdala uyakwazi ukuvika mawuyingane ukwazi ukuvika uyabona ukhona isikhathi la ngangengiziswe khona ukuthi impilo yami ayisemnandi ngize ngifisa ukufa ngicishe ngaze ngakhohlwa ngizama kathathu ukuyibulala ngi-admithwe ngisho esibhedlela ngihlale ngitrain uShef uDlile indoda yamasu ayikazi ivume nami ayikazi sivume nami indoda yamasu lapho ngiyaphila angifisi kube khona umuntu othatha isinqumo sokufuna ukuyibulala buhlungu engangibuzwa ngangenakho ukuthi ngiyafisa ukuthi ngathi ngingaphila noma kwenzeke into eyodwa kodwa uNkulunkulu wathi ngifuna ukukuyeka kulo buhlungu ngoba nginecebo elihle ngawa ngisho ukuthi abasuke behambile basuka uNkulunkulu enganawo amacebo amahle ngabo kwakumzima okokuqala ngangisemncane kakhulu ngicela ungabaluli ngoba ngifuna ukukhuthaza abantwana abasebancane ukuzama ukuyibulala ngangisemncane kakhulu kuyinto engabalekile ongafanele kakhulu ngigxile kakhulu kuyona ngoba asifanele sikhuthaze leli demoni lokuzama ukuyibulala ngoba nakho ukuphila nokusindiswa mawusuka uzama ukuyibulala kuumusa asikhuthazi ukho konke umuntu asuke ebhekene nakho sengiyabona okunye kwakho ukuthi kwangamelanga ukuthi ngiyithwalele ngamahlombe kahle kahle kubalekile mawumuntu ukuthi ube nayo indlela ukuthi ube khona la ukhuluma khona noma sebeya ngokuphela phela abantu singakhuluma kuba izinto nonethemba futhi kaNkulunkulu kwabanye abantu lilahleka ngenxa yokuthi babe nakho ukungakholelwa uma usuku usalingiwe izimpi usesempini kuba nzima ukubhekana ne process kaNkulunkulu process kaNkulunkulu iyalindwa njoba nami ngidlule konke lokho kodwa ngiyabona njengamanje ukuthi ngizogcina ngifikile ekhaya lezingane ngizogcina batholile abantu abazongilekelela bakhona abasondelile njengamanje uma ngilapha nje uNkulunkulu uyanginikeza abantu abasondelayo kumina ukuze ngikwazi ukufezeka iphupho lami engilihuzukele engilimalele engizothi namhlanje njoba ngiyilapha kule podcast ngizolahla ngizoqala kabusha ngizodlulisa ngizothethelela ngisho umama wami ngizofuna ukumthethelela angisho ukuthi uzokhululwa yimi angikholelwa ukuthi futhi umthethelela kwami khona into okuzomenzela yona emphefumulweni wakhe uzolala ngokuthula noma uzokulala ngokuthula kodwa ngizodlulisa ngizogqabula konke lokho ukuthi mhlambe nakho kwangisiza ngoba ngabe mhlambe ngangikho la mhlambe ngangothi manje sekufike lesasikhathi sokuhlala emgwaqeni ngiyumhamba udaba la ngelinye ilanga lelo mhlambe ngangodayisa ngomzimba ngoba iyona option eyayikhona kodwa ngoba ngikhule nginalezi ayilonda ezingenza ukuthi zingikhalime endleleni mangikhula ngisaba into okuhlala ngomzimba ngisaba ukuhlala ngomzimba ngoba ngiyazi ukuthi kahle kahle mina ngeke ngenzele umusa uNkulunkulu ungenzele umusa kakhulu mama siyabonga mama kakhulu siyabonga kakhulu mama siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho ukuthi akuphi isibindi sokuthi ukwazi ukukhuluma ngayo mhlambe nakulabo abafisa ukuxhumana nawe ke nabo bakuthola kanjani since umentionele indaba yokuthi unanekhaya lokuhlala nabantwana abangenabazali njalo njalo mhlambe abadinga nokuxhumana nawe bakuthola kanjani mhlambe bakhona abantu abangafisa ukukulekelela
njalo njalo noma ngabe yini la isandla sabe singakhona ukuthi sifinyele khona ekulekeleleni kanjalo buko indlela uNkulunkulu wayedlulisa kuyona kanti ukupreparela ukuthi ukwazi ukuthi bowusiza kwabanye abantwana mhlambe ke kubantu abadinga ukuxhumana nawe mama bakuthola kanjani inamba yami u0721 39 42 0721 39 42 bese kuba ngeyomntwana naye futhi mhlawumbe mangatholakali unana u082 287 42 30 082 287 42 30 ngikhona na TikTok bengaxhumana nami ku TikTok noma nginama page nginama account lapha amathathu ukhona nje le ese ngisanda kuyenza la engenabo abantwana khona kakhulu engisanda kuyenza siyamthanda Children's Home bengangibheka ku TikTok ngiyatholakala ku Facebook angisatholakala ngenxa yokude njalo bengidecreate i-account yami isebenzisa ngendlela ongeyiyo ngase ngidecide ukuthi ngivele ngingabi nawo ngingajabula kakhulu kungayi noma ngabe yini ongafisa umuntu usilekelela ngayo ngaye izimpahla zokugqoka indala njoba ngilekelela nama disadvantaged families ngingakujabulela kakhulu nokunye ngikhohliwe ukusho abantwana bami labo oqala basebekhulile babheke ku-30 manje laba engiqale ngabo uNkulunkulu ambusisa ngabo laba ngithaba kwethu akekho nengane bafundile ngina igraduate lo nomunye noma eke waba nokugula esizograda kodwa ngiyamthemba kakhulu uNkulunkulu uzohlula nakho owesithathu uke wanikela makuvela lapha ephejini lethu uzobonakala izinto anikele ngazo lo yiwele laba engiqale ngabo ubakhulisa abantwana ngikwazi ukungakuvezi nalokho bakhulile abantwana sebakhona uyibona abantwana bokuqala nokudlulisayo kakhulu ukubonga kubuka abangilekelelayo imndeni engilekelelayo kakhulu ukuze ngikwazi ukuthi ngizengifike la anginalutho mina kunabantu abanikelile noma ngeke ngize ngibaqede kodwa nje ngilapha ngemnikelo yabo abangisizile kakhulu ukuze ngibelana ufeza naleli ukuthi ngizobonana nawe ngiyabonga kakhulu ngethuba okunikeze lona ngicabanga ukuthi umphefumulo wami uzotholana nokukhululeka ngikwazi ukunakela abantwana ngaphandle ngaleka ukuthi uma ngabe ngithola umntwana onesimo esifana nesami ngizizwe ngirelate ngibane enga ngize kwesikhathi ngithathena nezinqumo ezingagcina nami zigcina sezingilimaza nangempilo yami ekubeni nginanabantwana nabantwana bami nanomndeni wami ongidingayo ngiyabonga nje kakhulu sibonga mama abantwana ohlala nabo abantwana baminyaka emingaki mhlambe nje from what age to what age abantwana ngeke ngizize ngisho ngeke ngibathole na usithola ukuthi umama ukhulelwe ukuthi umntwana akamdingi bengakabamukeli ke ngilekelelane no social worker ukuthi labo bantwana bengigcinele bona kodwa nje lokho kuveza ukuthi anginayi age engisebenzayo umntwana nje wonke ama age ama emergencies abasuke befikile abazifika ikhathana efishana ngihlala nabo lezo ikhasho 3 days ngenxa yokuthi indawo asinayo yanele bese kuba ke abantwana laba ke engihlala nabo nje asebekhona ngaphakathi basebancane abantwana base primary Mama sibonga kakhulu. Thank you so much mama for coming ukuthi uzoba nathi lapha kule ndawo. Bafowethu lamakhaya asithathele ithuba sibonge kakhulu ngokusiboleka lesi sikhathi senu ukuthi nisibukele lapha kulolu hlelo lethu lanamhlanje. Sibonga kakhulu bafowethu, sibonga kakhulu ngithemba ukuthi khona sikutholile wakuthola nawe kuyona lengxoxo yethu namhlanje. Igama lami ke ngu-ST wakadlamini ngicela ukuthi sibambe lapha ke for kwanamhlanje ebese sibonana nange-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise anigcine. Amen. Amen. Siyabonga mama.